Sinibingelele egameni linamandla elika Jesu. Haleluya. Sinibingelele egameni lowafa wabuye wavuka uJesu. Haleluya. Hallelujah. Sinibingelele egameni lika Jesu. Haleluya. Hallelujah. Siyabonga abangcwele, sibonga inkosi eyenzile ukuthi namhlanje sibe khona endlini yakhe. Haleluya. Siyakholwa ukuthi namhlanje we have something to receive from the Lord. Kukhona esizokwamukela enkosini. Haleluya. Hallelujah. Amen. Because every time we come to him subi khona into esiyitholayo, isubi khona into esiyamukelayo. Akubi yize, akubi hala ukuza endlini kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Siza sisazi ukuthi ukhona. Njengokuba usho umbhalo uthi ozayo kuNkulunkulu akazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. That's Hebrews. Ukhona, and number 2, uwumvuzi wabamfunayo. Amen. So ke i posture, i understanding okumele ube nayo every time, into eprovayo ukuthi you have faith every time usiya kuNkulunkulu noma uya kuNkulunkulu enkonzweni la kuhlangene khona abangcwele, kuhlangene khona abazalwane, noma uya kuNkulunkulu ngokuya esiguqweni endaweni yakho yokukhuleka uyozikhulekela, noma uya kuNkulunkulu no uya ezwini lakhe, mhlambe ufunda izwi or uzolalela izwi, but you must understand ukuthi number 1, God is, uNkulunkulu ukhona. Number 2, he is the rewarder of those who diligently seek him. Uwumvuzo, uwumvuzi wabamfunayo. Kusho ukuthi ke he rewards those who seek him. There is a reward yokufuna uNkulunkulu. There is a umvuzo wokufuna uNkulunkulu. When iBhayibheli ke ikhuluma ngomvuzo wokufuna uNkulunkulu, ithi bonke abazayo kuye mabazi ukuthi uNkulunkulu khona and umvuzi, the rewarder of those who diligently seek him. Isho ukuthi there is a way uNkulunkulu ma umfuna, ma uza kuye, every time uza kuye, there is a way God will change you. He will change you from one level to another, from one level to another, because ithi iBhayibhile, with unveiled faces we behold the glory as we behold the mirror. It get the more we behold, we are transformed from glory to glory. Kusho ukuthi every time usiza kuNkulunkulu, you are changed, you are transformed. Ma uze une understanding, une belief, une faith yokuthi uNkulunkulu is the rewarder of those who diligently him seek him. Leyo reward ke, it's not anything uNkulunkulu, there are things uNkulunkulu angasenzela zona ngokwalapha emhlabeni, ama blessing, izinto eziphathekayo asipha zona, but lapha ya iBhayibhile isho i reward yokuthi utransforme from i state sokuba weak, i state sokwehluleka, but uthola amandla ngokuthi ufike ebukhoneni benkosi, ngokuthi ufune inkosi. So ke ekufuneni inkosi, the greatest reward, eyona reward, owona mvuzo omkhulu ukuthi wenziwe to be transformed, to become like God, to get the power of the Spirit. Le iBhayibhile ethi, "Build up yourself in your most holy faith, praying in the Spirit." I think nguJude chapter 1 verse number 20, uthi zakheni olukholweni lwenu olungcwele, nikhuleka nikumoya. Kuthi ukuthi every time ufuna uNkulunkulu, esona sibusiso ukuthi wakheke. Lokwakheka utsho ukukhula, to gain the spiritual power, to climb the spiritual ranks, Because masikhonza, sifuna uNkulunkulu, it's like siyakhuphuka, siyakhuphuka. The more umfuna, siyakhuphuka. The more umfuna, siyakhuphuka. That's why neBhayibhile lapha ku Psalms chapter 24, imayikhuluma ngokuza kuNkulunkulu, ithi, "Ngubani oyakunyukela entabeni kaJehova?" Uthi, "Ngubani oyakuma endaweni yakhe ongcwele?" Abese ke nikeza ke i-qualifications ne-requirement zomuntu ozawuze ozokhuphuka, akhuphuka zafike endaweni yakhe engcwele. Uthi ke, ngozandla zimsulwa, onhliziyo ihlanzekile, ongaqambi manga, njalo njalo. So ma but what I'm trying to say ukuthi every time sifuna uNkulunkulu, we are becoming transformed from one level to another. Sisuka kwisigaba siye kwesinye isigaba, suka kwisigaba siye kwesinye isigaba. Every time you subject yourself under the spiritual exercise, whether uyathandaza noma uyakhonza njengoba sihlangene sizokhonza, noma ufuna uNkulunkulu ezwini lakhe, uyafunda izwi, noma uyakhuleka, uzile ukudla, but every time you have determined yourself, committed yourself to seek God, every time umfuna uNkulunkulu, it's like you are climbing the ranks, you are climbing the levels from one level to another, from one level to another, from one level to another. So ke until we become like him, until we trap, until we capture his glory, until we capture his glory, size sithole inkazimulo yakhe epheleleyo, inkazimulo yakhe egcweleyo. So ke kuthatha isikhathi ke ukuthi umuntu athwale isimo sikaNkuluNkulu ngokuphelela kwaso, ngokugcwala kwaso. It takes time. It takes ukuthi umuntu afune uNkulunkulu e dedicated, e devoted, e committed. Number 2, it takes ukuthi ube persistent ekufuneni uNkulunkulu, uphikelele, uphikelele ekufuneni uNkulunkulu. UNkulunkulu akusiyinto yokufunwa ngoba naku sokuvele wabona ukuthi usenkingeni, wazibhaqa sowusenkingeni. Mhlawumbe uyagula, mhlawumbe awunamali, mhlawumbe uthola ukuthi kunenkinga ekhaya. Asimfuni ngoba kusinenkinga or mhlawumbe sinezidingo. No, we seek God because it's our lifestyle, impilo yethu. Mase ukholwa, ngale kokuthi ke awukholwa kahle, but mase uhlangene noJesu, wathola isibusiso somusa sokubhabhadizwa ngoMoya oNgcwele, ukusukela lapho impilo yakho sokuyimpilo yokusukela uNkulunkulu, the life of chasing God, persuading God, seeking after God, impilo yokufuna uNkulunkulu. Le iBhayibhile lapha kwiChronicles chapter, I think First Chronicles chapter 14, chapter 7 rather, verse number 14, uthi, "Uma ngike ngalivala izulu, ngathumela ukufa, ngathumela inkumbi zabadla abantu," abese ke sithi, "uma abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba, bakhuleke, bafune ubuso bami." Kuthi ukuthi mawuse ungumuntu kaNkuluNkulu obizwa ngegama likaNkuluNkulu, you are a child of God, born again, baptized by the Holy Spirit, so phila impilo of seeking God. Kuthi ukuthi you are always programmed, you are always set for searching God. You are searching God, you are searching the kingdom of God, you are searching the principles of the kingdom of God, you are searching the promises of the word of God, you are searching the prophecies of the word of God. Kuthi ukuthi yonke impilo yakho seyinikezelwe ukuthini? Ufuna uNkulunkulu. You do that every day. Leyo nto into eyimpilo, yi lifestyle. Awudingi ukulinda ukuze kuze kuziwe enkonzweni kube khona ufuna uNkulunkulu. You don't wait until you are in trouble uze kube ngona. Kunabantu abathandaza, abakhuleka only when they are in trouble. Kunabantu abakhumbula ukufuna uNkulunkulu, they only think of seeking God only when they are in trouble, only when they are in need, only when they are in lack. Akusiyona indlela yokukhonza uNkulunkulu. Simkhonza, simfuna noma kukuhle, simfuna noma kungekuhle, simfuna noma ku right, simfuna noma kubheda. Impilo yethu sekuyimpilo yokufuna uNkulunkulu. Nawo ke ama benefit okumfuna ukuthi you will get the reward. Njengoba iBhayibheli itsho lapha, ithi ungumvuzi, uzowuthola umvuzo. Lo mvuzo iBhayibheli ekhuluma ngawo akusiyimoto nomuzi nomshado nemali, umvuzo wokukhula emandleni kamoya, umvuzo wokukhula in the spiritual life, umvuzo wokukhula ekufaneni noJesu, umvuzo wokuya ufana noJesu, uye ufana noJesu, uye ufana, because impilo yokukhonza, you must become, there must never be a point whereby your today is worse than your yesterday in terms of your transformation, in terms of your character. Akumele ukuthi kube khona usuku lapho uthi mawubheke emuva uthi, "Hey, ngangisemandleni ngo2025, ngangifana noKristu ngo2025, manje sengizwe, manje sengihlulwa izono, nganginamandla ngo2023." Akumele ukuthi kube njalo. Impilo yomuntu okholwayo isuka from power to power. Every time you are becoming better, every time you are becoming refined, every time you are becoming purified, you are coming from glory to glory. It's Proverbs chapter 4 verse number 18, lapho Solomon uthi indlela zolungile zifana nokuphuma kwelanga, lona liya ngokukhanya, likhanye lize libe semandleni alo. Uthi the path of the righteous are like the dawning of the sun, it shines brighter and brighter up to perfection. So impilo yakho yakwamoya, it must be brighter and brighter. Akumele ukuthi kulonyaka udecline, kulonyaka olandelayo uyakhuphuka, the following month you are down, the following month you are up. No, igraph yakho, it must go from one level to another, from one level to another, from one power to another, from one glory to another. Yenziwa yini lonto? Yenziwa ukuphikelela ekufuneni inkosi, to be persistent. Number 2, to be consistent. There are two instrumental words ekufuneni uNkulunkulu ezi key that are the secrets yokuthi umuntu abe transformed, i consistency ne persistence. I consistency ukufuna uNkulunkulu. Uma umfunile namhlanje, nakusasa uyamfuna, na that day uyamfuna, na that day uyamfuna, kuthi ukuthi sowubambe ipattern, sowubambe iroutine. If uyakufuna uNkulunkulu kathathu ngelanga, uyamfuna ekseni mawuvuka, bese ntambama enkonzweni uzomfuna njengoba sihlangene, bese ekhaya mase uwedwa ngo12 ebusuku uyavuka uwedwa lapho ufuna uNkulunkulu. You do that every day, you maintain that routine, you are faithful to that routine. Indlela es structureisha, eshape impilo yakho yokukholwa, impilo yakho yokufuna uNkulunkulu every day. Wena ekseni uyavuka, uyakhuleka, wenza isikhathi noNkulunkulu, ufuna uNkulunkulu ngendlela omfuna ngayo ekhaya, bese uyahamba uye esikolweni, uye emsebenzini, emva kwemini ntambama uzokhonza nathi, nala uzofuna uNkulunkulu. Awuzange uzosonta la, awuzange uzosonta la, awuzange uzo-observe imithetho yase Assemblies of God, but your goal must be, imotive yakho must be, "Lord, I want to see you. Lord, I want to encounter you." Bese ke mawuphuma lapha uye ekhaya, nasebusuku ufike ekhaya ngendlela yakho ofuna, ngokulekelelwa uNkulunkulu, ngokusizwa uNkulunkulu, ngendlela yakho omfuna ngayo. Uma uyenza leyo nto every day, you adopt it to be your lifestyle, kuthiwa you are consistent. Amandla of the spirit awatholi ngoba ukhonza makukhona i-youth week, bese ungakhonza, ubuye uyokhonza nge-convention, bese ungakhonza uyokhonza ngo-monthly. Ngeke uwathola amandla kaNkuluNkulu, I'm telling you. Uma abantu bethu njengoba sihlezi la sikhonza kanjalo, sikhonza ngoma naku sekubizwe i-youth week, sikhonze kakhulu kule veki le youth week, bese siphinde siye emakhaya siyodlala, sikhohlwe, sibe careless, siphinde Siphindele ezonweni, siphindele ebubini, sibe careless kuze kuthi mase kuzosondela iconvention kube ngona futhi sikhonzayo, sikhonze ngeweekend yeconvention, sivuthe kakhulu. Mayiphela iweekend sibuyele siyohlala phansi, sibuyele siyodlala, kuthi masokufika umini womama kube ngona again siyaphakama. We do that, umdlalo lo, merry go round. Uma sikhonza kanjalo, I'm telling you, okukhulu ukuzithoba, with all due respect, but if we only do that, we can never see the power of God. Ngeke siwabona amandla kaNkuluNkulu. Siyoloko sicula nje ngawo, siloko sibe sibaliselana, sibaliselana ngawo, but ngeke siwabone phakathi kwethu. Amandla kaNkuluNkulu avele ebantwini aba consistent ekufuneni uNkulunkulu. Kuthi ukuthi sebeyithathile yaba yi lifestyle yabo, abamfuni ngoba naku kumemezelwe, kufika isimemezelo sokuthi kuzoba youth week, abamfuni ngoba sekumemezelwe ebandleni ukuthi kuzoba i-convention. I-lifestyle yabo, i-lifestyle yabo. They seek God in the morning, they seek God in the noon time, they seek God in the setting down of the sun, they seek down God in the midnight hour. Leyo nto uDavide ethi, uthi nasezinzulwini zobusuku, uthi phakathi ezinzulwini zobusuku ngidlinza, ngizindla ngawe, uthi I meditate upon you, bese athi early in the morning I seek you. Uthi ezweni elomile, ezweni elingumqwebedu, womile umphefumulo wami, wobelewe, uthi ngicele into eyodwa kuNkulunkulu futhi ngifuna yona, ukuthi ngihlale endlini kaSomandla. Kuthi ukuthi uDavide bese kuyi lifestyle yakhe ukufuna uNkulunkulu. Akamfuni ngoba kunento afuna ukuyi-achieve, akamfuni ngoba eswele, no, umfuna ngoba impilo yakhe. Uthathe decision, uthathe decision ukuthi impilo yakhe eyokufuna uNkulunkulu. So mhlazana ke siba nabantu abanjalo, you must know ukuthi soqala ke siwabona amandla kaNkulunkulu phakathi kwethu. But uyabona, basinabantu aba aba bayalandwa nge-youth week, kuthiwa iviki labasha, iviki labasha, liphela iviki, all out, all throughout the year abatholakala ekhonzeni, noma bekhona nje nala nala nala, baphushiwe kwizimemezelo, bokuloko bephushwa, bethreatenishwa, inkonzo yenu khonzani, otherwise labantu aba bawile, bafile. So it must be our lifestyle, indaba yokufuna uNkulunkulu. Siyabingelela bamfundise sangene. It must be our lifestyle, indaba yokufuna uNkulunkulu as the church. Uma ebandleni kuhlangana abantu abanjalo, abanhliziyo zabo zifuna uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, it's easy for the power of God to manifest ebantwini abanjalo. It's easy for the power of God to operate ebantwini abanjalo. Amen, amen. Quickly, maybe before sihambe kakhulu, let's find the word of God, chapter 4, Acts chapter 4, Acts chapter 4. So ke akube umkhuleko wethu ukuthi, Lord, after this revival, after this week, let it be my life, impilo yokufuna uNkulunkulu, impilo yokufuna uNkulunkulu. Ngeke sikwazi ukuthi sibone ukuthi sisenkingeni, sibona nje, yazi kunabantu ababonayo ukuthi empilweni yabo basenkingeni nje. They are always falling into temptation, they are always bound by the chains of the enemy, they are evil attacks empilweni yabo, but uthola ukuthi bazipholele nje, bazipholele. They don't see a need yokufuna uNkulunkulu, kodwa njalo bayi victim kaSathane. You are the victim of sin, you are the victim of witchcraft, you are the victim of the evil spirit, kodwa njalo ubonakala upholile, awunayo inhliziyo yokuhamba uyokhala kuNkulunkulu, ngoba mase kubheda uzibona wena sulinda ukuthi ukhuthazwe, umotivatewe ukuthi hamba ofuna uNkulunkulu. Mase kubheda uso, uyazi kunabantu nje abaphola noma sekubheda, ezibona ukuthi impilo yakhe iyatshona. You are drowning in sin. sin. You are drowning in sin. You are under the attack of the devil. He attack left and right and center. Isitha siyakuhlasela, but still uhlale phansi nje, urelax, sengaze sengathi kuhamba kahle empilweni yakho, noma ubona ukuthi akusahambi kahle. So awuthi kunabantu nje abapholayo nje noma bebona ukuthi kunento elahlekile empilweni yabo. Abasawezwa amandla kaNkuluNkulu, abasalizwa iphimbo likaNkuluNkulu, abasasizwa isandla sikaNkuluNkulu, kodwa bavele nje ba relax nje, ba relax. IBhayibheli ithi abantwana bakaIsrael ngesikhathi bethunjiwe bese Babylon, bese Babeli, ithi iBhayibheli lapha ku 137 Psalms, ithi esemlanjeni, emfuleni iBabylon, sahlala phansi, sakhala, sathi singahlabelela kanjani ingoma zikaNkuluNkulu wethu kepha sisezweni lokuthinjwa? Sisezweni mase uthinjiwe, ubona ukuthi uthinjiwe, uthinjwe isono, uthinjwe omubi, uthinjwe imimoya ekhohlakeleyo, awuthuli, uhlale phansi. Ithi iBhayibheli abantwana bakaIsrael bakhala, bakhala ngoba ma engasekho uNkulunkulu empilweni yakho, so ubona ukuthi uSathane uyazenzela empilweni yakho. You don't pretend engathi ku right. Awuqhubeki ube i-church goer kodwa kunento elahlekile lapha empilweni yakho. Awuqhubeki ube i-church goer kodwa uSathane uyazenzela empilweni yakho. Awuqhubeki ube i-church goer, ufuna uba smart, uvele ngathi right, ube organized, kanti amadimoni ayazenzela empilweni yakho, isono siyazenzela empilweni yakho. You must come out of your comfort zone bese ukhalela uNkulunkulu, ukhalela uNkulunkulu, ukhalela uNkulunkulu. Emlanjeni eBabylon bahlala phansi, babeka yonke into yabo, bathi ngeke siqhubeke uNkulunkulu engasekho, ngeke siqhubeke isitha sisicinezele. Bakhala bangoba make engasekho uNkulunkulu kuyakhalwa. Awuqhubeki nama programs akho, ubeka yonke into yakho phansi bese uyofuna uNkulunkulu. Ungaqhubeka kanjani engasekho? Ungaqhubeka kanjani engasekho amandla kaNkulunkulu? Ungaqhubeka kanjani sewuhengeke esonweni, ubambeke esonweni? Kunezinto ongathanda ukuzenza eziyisono, ezingamukelanga emahlweni kaNkulunkulu, but awukwazi ukuzisiza. Uthi noma usunqumile ukuthi ngiyayeka lento, but ayisayekeki ngoba kunomoya okwenzisa lento. Noma kunjalo uyaqhubeka uyasonta. You don't have time yokufuna uNkulunkulu, awunasikhathi sokukhala, ukhale ngenxa yesimo sakho. Uma ukhala, uNkulunkulu, he pays attention. uNkulunkulu uyeza mawukhala. Awuyikhumbuli yinye indoda eyimfama ethi iBhayibhile yakhala izwile ukuthi uJesu uyadlula? Kusho ukuthi noma amehlo ebevalekile, ngenhlahla indlebe kade zivulekile, wezwa ngendlebe. Ayi, uyabona, lo mfana uyangibusisa ngoba ithi iBhayibhile wezwa ukuthi uJesu uyadlula. Wathi nje makeza ukuthi nangu edlula la, ithi iBhayibhile wakhala, wamemeza kakhulu, wathi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele." Hawu, bathi abantu abaseduze naye, isixuku, bathi, yathi ndimbane, "Thula, bangumsindo." Kwathi mabethi makathule, it was the more he is shouting, wathi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele." Ngoba abantu abayazi ipain odlula kuyo, abantu abayazi inkinga ohlangabezana nayo, abantu abazazi imfazwe obhekene nazo ekhaya. So ungathi masowula usifanise nathi, mhlawumbe thina emakhaya kuhamba kahle. Wena masowula, you must raise up your voice, ukhale njengalomfana, uthi, "Jesu, ndodana kaDavide, have mercy on me." Kuthi ukuthi lo mfana lona wayesefuna nje umusa, because umusa ukuthi uNkulunkulu akubuyele empilweni yakho. Lo mfana lo wafuna imvuselelo, because umusa ukuvuselelwa kwempilo yakho yasemoyeni, ukuvuselela kweconnection yakho kanye kanye noNkulunkulu. Yathi le ndoda, "Noma angisabonanga, but let me have," ngoba zangasho ukuthi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngangivula amehlo." No, wayisho leyo uma Uma uJesu esesondela kuye wambuza ukuthi ufuna ngikwenzele yini, yathi le ndoda ngifuna ukuthi ngibone. Kodwa ngesikhathi bekemkhalela zanga am-addresse ngezidingo zakhe, zangathi ngishoda ngesite, zangathi ngishoda nge-employment, zangathi ngishoda ngemali, wathi ngenzela umusa, ngihawukele, have mercy on me, have mercy on me, have mercy on me. So mawukhala, God pays attention. Iproblem yethu ukungakhali nokuzostage iChristianity, sizoyiacta lapha estagini, sipretende siacte ngathi ku right, kanti lapha ngaphandle sihlulwa zizona. Sizostage lapha enkonzweni sengathi sinamandla, kanti lapha ngaphandle sicinezelwa amadimoni. Ebusuku asisalali, sileqwa zinyoka. Ebusuku asisalala, abathakathi bayasidlisa, bayasifunza. Kunabantu abathi besindisiwe begide enkonzweni, but ebusuku uSathane ubadlisa into abangayazi. Ebusuku uSathane uyafika alale nabo, kodwa uthi uyakhonza, kodwa uthi uyakholwa. Where is your God? Kunezinto ezingakuvumelekile ukuthi umuntu uma esekholwe kuKristu abuye acindezelwe ebusuku. Akuvumelekile ukuthi umuntu uma esekuKristu abuye aboshwe ebusuku, awusakwazi ukulala, usaba nokulala, kodwa uthi unoKristu omkhulu noNkulunkulu omkhulu. Where is your God? Kunezilwane ezifika ebusuku zilale nawe, kodwa la udlala isonto, la uya actor, uya stage engathi ku right. That is not allowed. So the moment you discover ukuthi there are things that are coming from the devil ezenzeke empilweni yakho, you must cry, you must cry, ngoba ma ubona ukuthi une area odinga ukuthi uJesu akulekelele kuyo, kuyakhalwa, kuyakhalwa. Yeke le drama yasesontweni, abantu baya act esontweni, ungacabanga ukuthi ba right, kanti emakhaya bacindezelwa nguSathane. Ungacabanga ukuthi abantu bangcwele esontweni, kanti lapha ngaphandle bahlulwa izono. Don't compare yourself nabantu. Hey, idrama yodwa la esontweni. Don't compare yourself. Be genuine to God, be faithful to God. Funa uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngoba make ngasekho kuyakhala. Hawu, ingani uJesu wayesifundisa lokho ngesikhathi elenga esiphambanweni. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu kwawamshiya, wamshiya for one second, wanela angeza ukuthi uNkulunkulu umshiyile. Ithi iBhayibheli wakhala wathi, "Eli, Eli, lama sabachthani," okokuthi, "My God, my God, why have you forsaken me?" Uma uJesu wakhala make shiywa nguNkulunkulu, why wena uqhubeka kodwa ushiyiwe? Why wena uqhubeke, uqhubeke, kuthi noma kufika incwadi ekuplana ukuthi uzovula inkonzo, uze uzoyivula inkonzo, kodwa ushiyiwe nguNkulunkulu? Noma kufika iplan ukuthi uyofundisa kulesithathu, uyithatha iplan uyofundisa, kodwa awukakakhali, crying for the restoration of your relationship with God, crying for the restoration of your intimacy with God. Esontweni kuya actwa. Yeah, be faithful to yourself and be faithful to God. Ukhale. uJesu zange avume ukuthi aqhubeke even a one second engasalizwa izulu phezukwakhe, engasawuza umusa kaNkuluNkulu phezukwakhe, engasasizwa isandla sikaNkuluNkulu phezukwakhe. Kodwa thina siyaqhubeka singasawubona umusa ezimpilweni zethu, nalapha ebandleni siqhubeke singasasibona isandla sikaNkuluNkulu phakathi kwethu, siqhubeke size siyoswetha abantu, sihambe zonke izistages zenkonzo size siyofika ku national, kodwa singasawabona amandla. Why can't we sit down mase singasawabona amandla, sifuna uNkulunkulu, simemezela umkhuleko, simemezela ukuzila ukudla, siyofuna uNkulunkulu, azavela uNkulunkulu phakathi kwethu? Ngoba iobjective, the ultimate goal of seeking God is to find him, is to find him. Asimfuneli just for ukuthika ukuthi sikufunile namhlanje, sikufuna. No, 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 simfuna size simthole. Iobjective ukumthola. Mase Noma singekamtholi asiyeke ukumfuna. Noma ingaba khona imali kodwa siyaqhubeka siyamfuna. Noma lingaba lihle isonto kodwa siyaqhubeka siyamfuna size simbone. Siwabona amandla akhe esebenza phakathi kwethu. Silibona iBhayibhile liphuma kwi-ink e-black and white emaphepheni. Lento ebhalwe lapha siyibona iphuma every time asihlangana la, sibona iBhayibheli iphuma eBhayibheleni, kodwa siyibona isebenza phakathi kwethu kuze kungabikho nesidingo sokuthi siyifunde, ngoba njalo siyayibona iBhayibheli ya operate phakathi kwethu. It's not what we read from the black and white paper, but it's what we live, it's what we experience. That is what we call ukhonza. Ukhonza uma kweBhayibheli iphume encwadini iBhayibheli kodwa iphile ngaphakathi kwakho, iphume iBhayibheli encwadini kodwa ibonakale ngaphakathi kwethu. Ingaba masikhonza siyayibona iBhayibheli? Are we content? Are we sufficient? Ingaba ku right? Si right? Yabona ke iproblem, isitha se isitha se isitha se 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 spiritual growth, spiritual progress, it's to be complacent. Complacency, ukuzibona engathi right. Yabona ilento iyashaya kakhulu kibandla lase Assemblies of God, yalishaya yalimaza ke leyo, ngoba bavele bazibona be right, bathi hayi manje it was like sebefikile ezulwini, baziyeka zonke into zikamoya, baziyeka zonke, baqhubeka nokwakha iorganization yabo, bazibona be right. Kanti njengoba bezibona be right, kancane kancane bayashiywa ngoNkulunkulu, bayashiywa ngoNkulunkulu, kancane kancane bashiya, kwasala ihistory. They became a museum, indawo lapho mawufuna ukuzwa ngembali yebandla eSouth Africa, hamba uye Assemblies of God, yiyo kuphela into ozoyithola, uzothola ihistory. So ke thina as this generation, we cannot tolerate that. Ah, thina sibuya, thina silandwe ezonweni, thina silandwe kwinyawupe, thina silandwe ebubini, silandwe kuma drugs. Thina siphila kwi generation ekhohlakeleyo. Ungasibona engathi si right lapha enkonzweni, but into esihlangabezana nazo ezikolweni, nazo lapha eminyango, zinzima kakhulu. So ngeke sikwazi uba normal, sidinga into extraordinary okumele siyithole la, siphume lapha singekho ordinary, siyoface izwe. Isikhathi esiphila kusona asafani no1960 no1940, ububi bandile. So sidinga ukuthi sithole into enamandla so that sikwazi uyoface amadimona la ngaphandle, siyoface uSathana nobubi obula ngaphandle. So that needs ukuthi kube kanti sihlangene noNkulunkulu, kube kanti sihlangene noNkulunkulu. That is why kumele ukuthi uyayibona lemvuselelo le ekhulunywa nguMalaki, athi uMalaki, "Ngiyanithumela uElijah, yena uyobuyisa inhliziyo, aphenduka inhliziyo ezabantwana aziphendukele kobaba, inhliziyo zobaba ziphendukisele kubantwana," athi before kufike the great day of terrible things. Kwakuyimvuselelo eqhubeka lapha kubantwana kwibandla lakwaIsrael, but iproblem ngale yamvuselelo, bagcina beyiluza because bafocus ekwakheni indlu, itempile le lapha kuHagai kwakungu oZechariah. uZechariah was one of the people ababe kwi leadership lapho. Bagcina befocus beyakha indlu, kanti njengoba befocus ekwakheni, mangithi indlu ngisho indonga, kanti njengoba besakha indonga, benyusa indonga, bedecorate indonga, ibandla ngaphakathi liyaphela. Indonga ziyakhula but ngaphakathi ibandla liyaphela. Kuthi ukuthi bafocus ekwakheni isakhiwo, but ngaphakathi siyakhula isakhiwo, saba sihle, basidecorate, basipenda, saba sihle, but ngaphakathi kwangabikho bantu, bafile ngaphakathi. But indonga zinhle, but ngaphakathi there is no church, there is no life of the spirit, there is no life. Yazi nje imihlangano yethu, vele uvuka ukuthi hayi, kona kona sesiqine nje isibindi, but la akukho ukuphila. The life, there is no life, the move of the Holy Spirit. So that is why we need to embrace lento uNkulunkulu ayenzayo kwezinsuku zamanje, because uNkulunkulu phezukwayo ufuna ukuyibuyisa kune. There's a lot uNkulunkulu aye. God is reviving us, but the problem ukuthi singazi, singaboni ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusibuyisa, singayi embrace into uNkulunkulu ayenzayo, sifuna ukuqhubeka nendlela zethu ezindala. Hallelujah. So let's read here Acts chapter 4 verse number 13 quickly. Izenzo chapter 4. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated, untrained men, they marveled and realized that they had been with Jesus. Funda ngesiZulu. Verse 13. Yes. Kwathi bebona isibindi sikaPetro noJohane, beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, bayimifunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. Bathi mabebona ukuthi ngabantu abangafundile, ithi bayini? Bayimifunda nje. Bayimifunda. They are uneducated, unlearned. They were amazed. Bamangala yini? Bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. Bathi mabebona isibindi sabo, babe bebheka ukuthi these people are uneducated, they are untrained, they have a privileged background, but bamangaza ukuthi why they are so bold about this doctrine. And then bazi ukuthi no, ukuthi labantu laba babe no Jesu, they were with Jesus. Let's go to verse 19 and 20. 19 and 20, same scripture. Verse 19. Kepha oPetro noJohane baphendula bathi kubo, "Nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu. Ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo." Bathi, Peter and John answered and said to them, whether it is right in the sight of God. Okay. Peter and John answered them and said, "Decide whether it's right in the sight of God to listen to you more than God. You decide, you judge." Then verse 20 uthi, nangu verse 20 uthi, "For we cannot but speak the things which we have seen." Ngeke sikwazi ukuthi singakhulumi. Funda again verse 20. Ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo Asinakuyeka ukukhuluma ngalokho. It's not possible, akwazeki ukuthi singakhulumi ngalokho esikubonile nesikuzwile, ngoba ngesikhathi sikubona, we were changed and became like that which we have seen. Kuthi ukuthi labantu babebonile. You see, in the realm of the spirit, in the realm of the spirit, in the kingdom of God, in the kingdom of light, everything that you see in the spirit, you capture it, it lives in you. So everything oyibonayo about uJesu, everything oyifunda, because when we study the word of God about uJesu, it's not, asifundi ngalendlela esifunda ngayo masizobhala iexam, asifundi ngalendlela esifunda ngayo iphysics. This is a revelation. Kuthi ukuthi every bit, every little thing that is being revealed, the moment uthola leyo revelation, you capture it, it lives in you. Every reality, every truth, every possibility of the spirit, every time uyithola, uyibona, uyiconceive, iyaphila la ngaphakathi kwakho. Yonke into oyiva by the spirit, it It becomes alive inside you. Kuthi ukuthi iba nguwe. So ukufuna uNkulunkulu ayikusokufuna ulwazi, no, ayikusokufuna iknowledge neinformation. Njengoba simi la every day, ubaba uMdlule Sumayela, is something different from into eyenziwa nguthisha e-high school. Bonke labantu bayathisha, but ubaba uMdluli, njengoba emi lapha, is doing something more than just ordinary ukuthisha, because ufa uya imparta, uya imparta. Kuyenzeka i-impartation ingenzeki, hayi ngoba i-problem ikubaba uMdluli, but uthola ukuthi labantu ubaba uMdluli akhuluma kubo, they are not cultivated, abazivulanga inhliziyo zabo, abazi-alignanga to receive lento ubaba uMdluli abadlulisela yona, lento okhulunywa nguPaul lapha kule verse yesidlo esifunde esidlweni, chapter 11 kwabaseKorinto, verse 23. Uthi, "Lokho engininikezayo nokuninikela ngakwamukela kuyo iNkosi." Kuthi ukuthi when we preach, when we teach, we don't teach out of information, but we teach out of i-revelation esiyamukele eNkosini. And when we teach, we don't only translate, we don't only transmit i-information, but siya impart the realities of the spirit, siya impart the possibilities of the spirit. When I teach about Jesus, I impart a dimension about Jesus, ingena ngaphakathi kwakho. Ma wena ukwisimo esiright, so wamukela lokhu umoya khuluma. The time wamukela, you are conceiving the reality of the spirit, and it will give the fruit, izawuveza ithelo, bese lento ekade ishunyayelwa iyaphila ngaphakathi kwakho. Lento kade uyizwa seyiphila ngaphakathi kwakho. Noma sewufuna ukuyiphika, ngeke ube sakwazi ukuyiphika. Noma sewufuna ukuyilahla, ngeke usakwazi uyilahla, ngoba seyingaphakathi kwakho. Iproblem yethu ukuthi asizwanga nto about Jesus, asibonanga nto about Jesus. Ukube besibonile, ngaba kunezinto empilweni yethu eziwufakazi ukuthi kunento esiyibonile kuJesu. Kepha ke manje sibonakala nje ngamantombazana wonke asesikhaleni, sifana nje nobaba bakwaZulu, siyafana nje nomama bakwaZulu. Why? Kuthi ukuthi asibonanga nto eNkosini, sibone into ezweni lakwaZulu, ngoba into oyibonayo uyofana na, into oyibonayo iyophila kuwe. It depends ukuthi yini oyizwile. So i-lifestyle, i-character yakho iyangitshela ukuthi yini oyizwile, yini oyibonile. The moment i-lifestyle yakho ibonakala ngathi eyezwe, it's because ufunde ngezwe, ubone izwe, wamkele izwe. But the moment wamkela okusuka eNkosini, kuyoshintsha isimo sakho sifane naloko okwamkele. The problem, you are cold, ingoba akukho okwamkele eNkosini. The problem, ungenamlilo enhlizweni yakho, umlilo kaJesu ungavuthi ngaphakathi kwakho, ingoba akukho ukuthola eNkosini. So the more uthola, the more ufana nalento oyithola. The more ubona, the more ufana nalento oyibonile. The problem about our generation, we have not seen anything, we have not heard anything, but akwazeka ukuthi into izwile about the kingdom of God, about Jesus, ingaphili phakathi kwakho. Are we clear? So when we teach about the word of God, ithi iBhayibhile, "For we cannot but speak." Asikwazi ukuthula ngento esiyibonile nento esizwile. So ma ebandleni, the local church, when we teach the doctrine of Jesus Christ, itheke iBhayibhile lapha kuMatthew chapter 18, kuMatthew chapter 18, verse number 19 to 20, ithe, "Hambani niye kulo lonke ilizwe, niyozenza abafundi zonke inhlanga, nibabhabhadize." Yabe seyisithi ku verse 20, "Nibafundise ukuyigcina yonke imithetho enginitshele yona." Right? Teach them to observe all the instruction that I have given to you. Lanto ithi ukuthi bafundiseni ize lento eniyifundisayo iphile phakathi kwabo. Sibafundisa ngoKristu aze uKristu abonakale phakathi kwabo. Sibafundisa ngoJesu aze uJesu abunjwe phakathi kwabo. Sibafundisa ngoJesu baze bahambise okwakhe, baze bakhulumise okwakhe, baze bacabange okwakhe, baze bahlalise okwakhe, baze baphilise okwakhe until icharacter yabo izifane noKristu. Asiqhubeki nabantu bengekafani noKristu. So the doctrine of the Bible, ngoba ibandla uma lizalwa lafakazelwa ngomoya oyingcwele, wafika umoya oyingcwele eJerusalema ku chapter number 2 verse 1, then kwenzeka konke okwenzeka. Mawufika ku chapter ku verse 42 ku chapter number 2, ithi iBhayibhile, they continued steadfast in the doctrines of the apostle. Baqhubekela esifundisweni sabapostoli, ngoba isifundiso, the teaching of the word of God, the teaching of the doctrine of the Bible, yiyo etshintsha icharacter yabantu, yiyo etshintsha isimo sabantu. Bathatha isimo sikaKristu, uKristu azabunjwe ngaphakathi kwabo. So kwi local church siteacha idoctrine kaKristu, siyayiphikelela ekuyitisheni, siyaqhubekela ekuyifundiseni, siyayifundisa, siyaphikelela. Akumele ukuthi siphoze, sistophe abantu bengekaphili njengoKristu. Sibahlalisa phansi kwesifundiso sikaKristu aze uKristu abunjwe phakathi kwabo, baze babe nebehavior kaKristu, baze babe nemindset kaKristu, baze babe necharacter kaKristu. Izi lifestyle yabo yonke iresemblishe uKristu. We don't stop teaching the Bible. So ke iproblem yethu ke, isonto lethu, iprogram yalo ayivumeli ukuthi senze abefundi ngalendlela uJesu awabenza ngayo. Mhlawumbe kabanye abantu singangavumelani kulento, kodwa ke ngicabanga ukuthi yona into engizoyisho until Sunday, ngoba ngifuna izingene noma ngingasekho ikhumbule kahle. uJesu wahlala namadoda awu12 for how many years? 3.5 years. So minimum is 3 years. So wahlala nawo lamadoda awu12, wathi uma sewashiyile lamadoda awu12 akwazi uhambisa ivangeli umhlaba wonke. Uyazi uyini secret? Ukuthi kule 3.5 years uJesu ehleli nabo, wayebafundisa every day. Kuthi ukuthi 365 times 3. Imagine uma ungahlala phansi kwesifundiso sezwi 365 days times 3, alikho ilanga oliphosayo. uJesu zangaphosa nelodwa, wabafundisa every day. So babenelakhi ke, ngoba kwakungekho kota, kwakungekho mandla, ungekho, kwakuyisifundiso sezwi every day. That's why after 3 years they were exactly like Christ. Noma sebemphika, babengakwazi ukumphika phikeke. Wathi emphika uPeter, bathi abantu, no, unamanga wena, ungumfundi kaKristu ngoba uhambisa kwakhe, ukhulumisa kwakhe. Ngoba wahlaliswa phansi kwasifundiso every day, every day, every day for 3 years. Imagine umuntu uma angasindiswa namhlanje, every day. And uJesu sometimes wayebafundisa ekuseni nasemini, sometimes abafundise kathathu ngelanga, sometimes kabili ngelanga, but akaze, they never went a day without being subjected under the teaching. Thina ke le yethu into inzima le. You see, there's no, we don't have time for teaching. And noma umuntu angasindiswa, because uzosindiswa eze Monday mhlawumbe, angithi usindiswe lapha estradini kade ngenza iopen air, ngize naye Sunday, abuye eze Monday, Tuesday choir, uhlele ekhaya. Njengoba ehlele ekhaya une cellphone, ngikhuluma manje ngomuntu omusha, kule cellphone yakhe usene access kwi nudity, kwi pornography. Le Tuesday alove ngayo, le Tuesday alove ngayo phansi kwesifundiso, ithuba lokuthi Angene kwifoni yakhe. So the moment you break, then nge weekend yikota yomama. Friday, Saturday, Sunday, lo muntu akafundiswa izwi. La weekend yi opportunity. So if there was a program yokuthi abantu abasindiswayo bona, there is a discipleship every day, every day, 7 days a week, 365 days a year, you do that for 3 years every day, I'm telling you, singakhupha abantu abafana noKristu. Singakhipha abantu abafana noKristu because it lento ke, ma umuntu esasanda kusindiswa, ibizwa ukuthi discipleship. I discipleship ibeka a strong foundation in your Christian faith. Uyabona, abantu abavele bakhula bengazange bahlaliswa phansi kwesifundiso sikaKristu, phansi kwesifundiso seBhayibheli, noma kwenzekile ngenhlanhla bakhula, but insindiso yabo ayikho stable. Baphila insindiso yokuthi bayibambe for 3 years, but akwenzeki ukuthi kuphela i3 years engakhangawe ngoma wabevuka, noma bengasitsheli, noma bengasingababoni, ngoma wabevuka. Yini indaba? Indaba ikwi foundation, ngoba zange bangene kahle. Bangena baya ku Monday, bathola i discipleship, bathi besabheke lento ebeyizwe Monday, kwathiwa kwiveki elandelayo ikota. Baye ekoteni, yaphazamiseka iprocess. Babuya Monday, bafane bathola kancane nakhona. Makwenzekile nge-lucky kwaplana umuntu one staff, one menu, kwaplana umuntu, ngoba sometimes kuyenzeka ukuthi kuplan umuntu ongakwazi ukufundisa iBhayibheli, okwazi ukuyifunda, afike lapha avula uMateyu chapter tonton chapter tonton, asifundele lento ebhalwe la, abesethi asicula icilongo, sikhuleke, siye ekhaya. Ngalelo langa sihambe silambile ngoba lo muntu usifundele. Besisayapha enkonzweni kanti uzosifundela iBhayibheli? Sinawo amaBhayibheli, besingazifundela ekhaya. Masize la, we have come so that you can unpack the Bible, you can unpack the scripture, so that si uyizise iBhayibheli kwi level yethu, so that sikwazi ukuyiunderstanda, ngoba izwi likaNkuluNkulu malifundiswa kahle, malifundiswa kahle izwi likaNkuluNkulu, uthi lo fundisa, laba balalele bayalamukela. Mawamukela izwi, ulamukela ngomqondo, with your mind, your natural mind, but alipheleli in your mind. That's why enkonzweni abantu kumele baphathe amaBhayibhile namadayari. We are the students of Christ. I disciples are his students. I students ke ziyafana nanjena lezi zaseMangosuthu, lezi zakwazi eZululand, ziyafana. You never go to a class ufike uyosonga izandla elokhu etisha uprofessor lokuthi hey Jesu, hey, uphume. As a professor teacher, you are taking notes. One of the delays ye spiritual growth yakho ukuthi ufike enkonzweni lokuthi hey, hallelujah, hey, uphinde uphume, uphinde ubuye kusasa uzokwenza the same, usonga izandla, hey, hey. And so people must be taught ukuthi inkonzo is the school of the spirit, is the school of faith. So ke kuyenzeka sometimes ungayi uyibhude, ungayibambi into ekhulunyiwe, but uthi noma ungayibambanga ngomqondo, but you dot it down, uyibhale phansi, uthi sowusifundele ekhaya lento ongathi uyibhala. Awuyibambanga ngesikhathi bikhulunywa, kodwa masoyifunda ekhaya uyibambe, ngoba izwi kumele lidlule engqondweni and then it must be conceived to your spirit, ngoba in your spirit yilapho there is isibeletho sakamoya sokwamukela into zikamoya. So kumele mayiphelele lapha engqondweni, izodliwa intaka zezulu. For example, intaka yezulu, ngingashumayela manje, ufike uyobukela iFIFA World Cup. Ngesikhathi ubukela iFIFA World Cup for 90 minutes, yonke lento oboyizwe lapha, la World Cup ibe intaka yezulu, yayithatha yonke. So that's why kumele ubhale. Noma iWorld Cup ingayithatha, ekseni uyavuka, uyafunda. Ngesikhathi ufunda bese uyameditate. I-meditation ezwini likaNkuluNkulu, it's very important. Into izwile, yiba nesikhathi ukuthi somewhere down the line meditate about it, ngoba i-meditation, it's like a process. Uprocessa this raw material elilizwi likaNkulunkulu oyizwe ngomshumayeli or oyizwe ngomfundisi, then it will flow down to your spirit. When ifika into your spirit, ifika like a seed in the womb. Mayifika ithwala isithelo, it carries the fruit. When there is a fruit activated in your spiritual womb, then it will be formed in your character. Do you see the process? Awuzuthi nje ngoba ubukhona enkonzweni umbulawa wamemeza phezulu kwakho ucabanga ukuthi uzotshintsha ufane noKristu. No, kumele lento uyizwile uyoyiprocessa ngesikhathi. Iprocess ke i-meditation. Psalms 1 quickly, Izaga 1, yini, Psalms, amahubo 1. Ngifuna ukukhuluma le ndaba ye-meditation quickly, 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 quickly. Kwaphela abantu ababekwazi ukuyiphenya iBhayibheli fast. Manje abantu ke, ngoba akusekho nama Bible study. IBible study enye into esifundisayo, because kwi-Bible study, before abantu bafunda ukufunda iBhayibheli, kumele bafunde indlela iBhayibheli eme ngayo. You see, indlela eBhayibheli eme ngayo, sibafundise ukuthi uMateyu ukwi New Testament, izaga zikwi Old Testament, and out of 66 books, ngokwe chronology, ngokulandelelana kwencwadi, ingunamba bani iPsalms, ingunamba bani uMatthew. They must know that abantu. Into yokuqala leyo masifundisa kuma Bible studies. They must you must teach them imi kanjani iBhayibheli. IBhayibheli consists of 66 books written by 40 authors. So see, those are the things okumele sizazi, are the things okumele sizazi those. Manje uthola ukuthi ngokuthiwa Psalms, abantu abayazi Psalms ibingaphi. Mawungayazi ke Psalms, incwadi yokugcina eBhayibhelini. Funda ke sisiboso ithole. Amahubo chapter 1 verse 1. Yes. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongema endleleni yezoni, yes. Ongahlali enkundleni yabaklolodayo. Ongahlala enkundleni yabaklolodayo. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ukuthokoza kwakhe kusezwini likaJehova. Ozindla ngomthetho wakhe Uzindla ngezwi likaJehova, yes. imini nobusuku. Suthi imini nobusuku uzindla ngezwi. If my eyes are not in the Bible, but my mind is always in the Bible. Noma ungangiboni ngiyiphethe ngiyivulile, uma wenzekile wangifica ngiyifunda, right, but noma ungifice ngingasayifundi, kodwa ingqondo yami iyayifunda because I'm always meditating. I-meditation yiyo zokwenza ukuthi ube njengomthi otshale omile emijelweni yamanzi, onikeza isithelo ngamaxesha onke, ngazo zonke izikhathi. I-meditation. So you must meditate upon this book. You must meditate upon this book. Joshua chapter 1 verse 8, quickly, quickly. Verse 8. Lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni Lencwadi wakho. yezwi ayingasuki phi? Emlonyeni wakho. Kepha wozindla ngayo. Kuthi ukuthi khuluma ngayo, but in as much as ukhuluma ngayo, zindla ngayo. Meditate upon it, meditate upon it. This book of the law shall not depart from your mouth, you it but you shall meditate, you shall meditate upon it. Lapha ku chapter 1 iZaga ithi meditate day and night. You must always meditate upon it, because the more you meditate, it's like you are processing something and then it flows down to your spirit. When it figure into your spirit, it's conceived, ngoba in your spirit there is a womb, kulapho into zikamoya esizamukela khona. Amadlebe ethu okuzwa asingawo la, ngamadlebe esibeletho sakamoya. Lento iBhayibheli, uJesu makefundisa, afundise, afundise athi onedle onendlebe akezwe okukhulunywa ngamoya. Akakhulumi ngalamadlebe, he's speaking about a science. experience of receiving the seed of the word of God, bese uyaliprocessa liya down to your spirit. So you shall meditate upon it day and night, day and night. Uthi uDavide, in the midnight hour I will meditate about you, ezinzulwini zobusuku ngiyozindla ngawe. So whatever that you meditate, uyabona masowulala, let me give you a secret, wena ophuphuleqwa inyoka nezinja nenkomo ziyakuhlaba ebusuku, ekunabantu, you see, and ipattern yalowo maphupho, it's a sign ukuthi kune altar elwa nawe. Once uloku ube namaphupho, uphuphe two times, three times, uphupha uleqwa, uleqwa izinja, uleqwa inyoka, yonke lento, these evil and bad dreams, once they recur, zenzeke repeatedly, it's a sign ukuthi kune altar elwa nempilo yakho. Those are not just dreams, but that is a glimpse of the reality in the spirit, kuthi ukuthi in the spirit kunenyoka esukela impilo yakho. And one of the powerful tool okumele uyisebenzise ukuthi the last thing oyicabangayo before you fall asleep, it must be the word of God. The last thing oyicabangayo, you see, that's why uphuphu uphuphulele nentombazana, ngoba the last thing oyicabangayo, ucabanga ama series, umeditate nge series boyibukele, ucabanga ipolygamy. That's why uphupha ulele, because la meditation, amadimoni, amadimoni, amadimoni efornication, because ifornication is the spirit, right? Is the spirit. So kungenzeka uzigcine ungabi nayo iboyfriend, but the devil can provide a boyfriend for you in your sleep, ebusuku lele. Futhi mawuvuka nje ubone kuze kube nezinto ezibonakalayo physical ukuthi hayi, ikhona into beyisenzeka ebusuku, nansi evidence, uyayibona. Hayi man, no man, noma ngathi bengilele, kodwa ke nansi evidence, there's a evidence, something was happening at night. Kuthi ukuthi there's a spirit ezenze i-boyfriend noma i-girlfriend yakho. So one of the powerful tool, in as much as umele ukhulekelwe, but into enamandla, ngoba into enamandla i-meditation, ngoba i-meditation icleaner. I-meditation, it does not only bring i-deliverance or it not only allow the word of God ukuthi lithi flow to your spirit, it also guard your mind. When you meditate upon the word of God, it's like ubeka i-security engqondweni yakho ukuthi yini okumele ihlale engqondweni, yini okumele ingahlali. You are programming your mind, ngoba isitha sisebenzisa ingqondo yakho uku-accessa umphefumulo wakho, to get into your soul. So when your word, when izwi lakho, when izwi likaNkuluNkulu ligcwalisa ingqondo yakho, uSathana kabi na access, ngoba ingqondo is one of the gate ienemy engena ngayo ize to your soul. So that's why you must meditate upon the word. Kumele ulifunde izwi so that ulazi. Mase ulazile, you med ngeke umeditate ngento ongayazi. So you must know it. Kumele uziloade ngezwi so that uzulazi. Mase ulazi, you will be able to meditate about the word, ngoba yonke into yenzeka ngengqondo. So when makonakela ingqondo, yonakela impilo yakho. Makulunge ingqondo, ilungile impilo yakho. Usathana mayithola ingqondo, noma kakafiki kuwe physically, but sekeqedile. NoNkulunkulu makethole ingqondo yakho, umqondo wakho, noma ukakwazi ukushumayela, noma ukakwazi ufunda iBhayibheli, but if your mind seyikuNkulunkulu, sekeqedile umsebenzi, sekuzoba lula ukuthi ahambe nawe. Why? Ngoba yonke into, if inokubona, sibona ngengqondo, asiboni ngamehlo. Ingqondo, yabona umqondo wakho, bakhona abantu abanengqondo? Aninayo ingqondo? Okay, ingqondo yakho izoye esihogweni mawungakholwa. Abantu abangakholwa, not wena ne, ukuthi nje ngiyashumayela, I don't mean you. You are not going to hell wena, you are going to heaven. So umuntu make esihogweni nomuntu make ezulwini, ingqondo yayo ezulwini, because ingqondo akusiyila brain oyifunde kwa science. That is a brain. There's a difference between the brain and the mind. Mind is a spiritual component, but ifihlwe in the soul. So masikhuluma ngesoul, you can't speak about the soul without the mind. The soul is one of the component. The mind is one of the component that is in the soul. In your soul there is a mind, there is a will, there is a intellect, there is emotions, feelings. Zonke lezi zinto izinto ezenza lento okuthiwa isoul. Isoul yiyo ezoya phi ezulwini noma esihogweni. So masibona asiboni ngamehlo, we don't see with eyes. Njengoba ngimila nginibhekile, ngiyabona ukuthi ugqoka iskipa esicream, ugqoka ijacket eblack ne t-shirt ye Puma eblack, ugqoka i-t-shirt ye Nike ne t-shirt, into into engi-interpretelayo ukuthi ngu-white lo, yi-Nike le, is the mind, but it's not the eyes. So I don't see with the eyes, I see with my mind through my eyes. You see with the mind through the eyes. You hear with the ear. You see, you hear with the mind through the ears. So ke that's why iBhayibheli, uJesu mayikhuluma ngendoda that was a wealthy man, it's Luke chapter 16 or chapter 19, mawufika ku verse 23 wakhona, ithi verse 23 uDivas, le ndoda ekade icebile isaphila emhlabeni, yathi mayifika esihogweni yaphakamisa amehlo, waphakamisa amehlo umuntu esihogweni. Amehlo kanti akaphelelanga ethuneni, adliwa impethu ethuneni, abola, but iBhayibhile ithi wathi make fike esihogweni, remember, umuntu umzimba uye emhlabeni udliwe zimpethu, then is the soul eliya esihogweni noma iya eparadise. But iBhayibhile ithi lo baba lona waya esihogweni, make fike esihogweni wabona, waphakamisa amehlo akhe, wabona uLazarus. Kuthi ukuthi amehlo ayekhona esihogweni. So kuthi ukuthi kahle kahle asiboni ngale, sibona ngomqondo. Wathi make phakamisa amehlo akhe engqondo, awuzwanga iBhayibheli ikhuluma ngamehlo engqondo? Amehlo akhe engqondo wawaphakamisa, wabona uLazarus. Number 2, ingqondo yakhe yakhumbula ukuthi ezantsi ekhaya emhlabeni nginabafowethu. Wayikhumbula kanjani leyo nto? It's because the mind is there in hell. Why anengqondo? It's because the mind is in the soul. So ke izwi lilungisa umqondo wakho. That's why iBhayibhile chapter 5, Ephesians chapter 5 verse number 30, ithi iBhayibhile ithi uKristu uyalihlamba ibandla ngamanzi angawezwi lakhe. So izwi lihlamba ibandla, but itarget yokuqala, izwi malihlanza umuntu, kumele liqale lihlanze ingqondo, because listen here to the secret yokuphila nokulunga kwengqondo. If your mind is not delivered, if your mind is not programmed, is not cleansed by the word of God, noma singakubeka izandla liphuma idimoni la, silibona idimoni likhuluma, liphuma, lithi ngiyaphuma, but mawuhamba uphinde ekhaya, your faulty mindset will attract that same demon again. Uphinde uthi mawubuya kusasa, masukubeka izandla, sithola the same demon. Kwenze njani? Noma liyaphuma idemon, kodwa mawuphuma enkonzweni umqondo wakho wonakele, uyalibiza le demon. Fana nedemon le poverty. I-poverty is not only physical, i-poverty, it's mental, it's spiritual, bese iba literal. So uma ufuna ukukhipha umuntu kwipoverty, musujaha ngomniki 8 million, ngoba noma ungamniki 8 million, as long as the mindset is still under the influence of poverty, i mindset ye poverty izoqeda lo 8 million nge 8 weeks. After 8 weeks akasena nix, because kanti bokumele ngabe before umnika le 8 million, qala uyo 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 deliver ingqondo yakhe. So namadimoni ke a operate. Ioperate kanjalo. Kunabantu abaconfessayo njalo masiphumile ngomsebenzi ngilala neboyfriend, njalo mangisemsemangisedolophini ngithanda abafana, all those things. But if umuntu uyaconfessa abuye, makebuyela abuyele angayilungisi ingqondo yakhe, ingqondo yakhe izophinda iattract the same temptation, izophinda iattract the same sin. So your mind must be reprogrammed, your mind must be delivered. Makuza ke in the mind, the only medicine for the mind is the word of God, ngoba izwi likaNkuluNkulu lifana namanzi. Uyabona, mawuphethe ibhakede lika 20 liter ligcwele amanzi amdaka amnyama, bese ulifaka phansi kwetap, uvula itap, kuphuma amanzi aclean, bese uhambe uye bay, mawuphume eRichards Bay uye mall, mawuphume emall ubuye after 5 hours, after 5 hours uzothola ukuthi lamanzi ebesebhakedeni emdaka sekeze aba clean, ngoba the more kungena amanzi ahlanzekile, igcwala ibhakede, aya eba clean, aya ehlanzeka, aya recyclisheka, kuphuma ngcolile kungena clean, kuphuma ngcolile, until ibhakede lonke lize ligcwala amanzi aclean. Linjalo izwi lenkosi, ukuthi wena hlala ufaka izwi. Ungangezwa nto mawusaqala, kube ngathi ayisebenzi mawusaqala, don't stop, continue, faka izwi likaNkuluNkulu, faka izwi likaNkuluNkulu. The more ulifaka, kuyaphuma ukungcola. Spirit of pornography, the mind of nudity iyaphuma, the mind of fornication iyaphuma, the mind yenkohlakalo iyaphuma. Faka izwi wena, lifake every day, lifake noma ukhathele, lifake noma ukhathazekile, lifake noma unamandla, faka izwi. The more ulifaka, iyatshintsha ingqondo yakho. One day sobona ngawe sowuhambisa kwaKristu, one day sobona ngawe sowunamandla phezulu kweyilingo, sobona ngawe sowuhamba ngobungcwele. Ubungcwele buqala engqondweni, so ingqondo ikhululwa ngezwi. Khulula ingqondo yakho ngezwi, gcwalisa umqondo wakho ngezwi. When umqondo ugcwele izwi, inyawo zizawuya ebungcweleni, icharacter izomiliswa kwezwi likaNkuluNkulu. Lento lezwini iyoziphile ngaphakathi wakho. So ke that is how it works, that is how it works. Ukuze uKristu abunjwe, must let's deal with your mind. So itool yokuqala in the formation of Jesus Christ is the word of God. Number 2, yi prayer. When ufika kwi gospel, i gospel iyasindisa okokuqala. Number 2, after isindisile, ibese transformer. After is transformation, ukushintsha komuntu eya efana noKristu. So the question omele uzibuze wona: am I living like Christ? Ungayibali le yasenkonzweni, ayisiyakubona nje futhi uyawu innocent la phakathi kwethu, but ingabe ekhaya are you like Christ? In your cell phone, in the social media, in your secret place, are you holy? Are you like Christ? Mabengekho abantu, are you like Christ? When you are alone, when you are with friends, schoolmate, classmate, when you are with colleagues ezingakholwa, do you remain like Christ? So phakathi kwabantu abangakholwa, kunabantu abakholwayo but abaziwa abangani babo ukuthi bayakholwa. Kunabantu abakholwa but abaziwe emisebenzini yabo ukuthi bayakholwa. Bonke makukhulunywa ama boyfriend, naye uneyakhe boyfriend, uyacommenta nge-boyfriend. Makukhuluma ama girlfriend, naye uyacommenta. Makukhulunywa ngomsamo, naye ukhuluma ngomsamo. Hayi, nathi impela kwaButhelezi siyahlaba njalo ngoDecember. Yonke uyofana nabantu, ayikho into ebonakalisayo ukuthi you are different, because you are not holy, you are not holy. So i-holiness yiyo esenza sibe set apart from abanye abantu. In fact, ayisenzi only sibe different, but we are set apart. We are the chosen people, we are a holy nation, a peculiar people, a royal priesthood. We are a royal priesthood. So i-transformation, you must be transformed. Amen. you must be transformed. Number 2, then ke you must submit yourself under the word of God. I mean under the ministry of prayer. So uMoya Ingcwele make transform umuntu, he partners with the word of God, usebenzisa izwi bese asebenzise iprayer. So you must subject yourself under the prayer, because igospel ifuneka ikusindise, ikususe ezonweni, ithethelele izono zakho, bese ikutransforma, bese ikukhulula kwinto kade uboshwe kuzo, bese ikuempowerisha, ikunikeza amandla ukuthi lento ebekade zikubophile zingabi sakubopha, lento ebekade zinamandla phezukwakho zingabi sabi namandla phezukwakho. Number 5, ikunikeza ialignment, the spiritual alignment, lento ukuthi ukwazi ukuthi ukhokhelwe ngumoya, ukuholwa ngumoya. Romans chapter 8 verse number 14: "As many as are led by the Spirit, they are the sons of God." So to get to be the sons, isign yokuthi you are a son of God, imaturity. Mase umaturile, wafikela kwi level okuthiwa you are a son in the kingdom. Sifika sizi babies, but we don't remain the babies. Siyakhula and become the sons. Lento yokukhula ibizwa ngokuthi we are the sons. Into eshoyo ukuthi you are a son, it's when ukwazi ukuholwa ngumoya, uzwa iphimbo likaMoya Oyingcwele, impilo yakho instructed by the Holy Spirit. Kunabantu abangamuzwa uHoly Spirit, kunabantu abangamuzwa, abangamazi uHoly Spirit. Those people are not the sons of God. Maybe they are the baby of God, they are the children of God, but abasiwona amadodana kaNkulunkulu. To be a son of God, it doesn't speak of gender, but it speak of i-rank. Immaturity in the spirit is the spiritual maturity. When you mature in the spirit, you uyayeka uba i-baby, uyayeka uba i-infant, uyayeka uba i-convert, you become a son. Into eshoyo ukuthi you are a son, it's when you can hear the voice of the Spirit. Athi uMoya Oyingcwele, "Ukhulume kabi, cela uxolo." Athi uMoya Oyingcwele, "Nikela lapha, siza lo muntu." Athi uMoya Oyingcwele, "Musuhamba kule direction. You are driving in this route every day, but this morning there will be a traffic ahead." Kusho uMoya Oyingcwele, akusho uGoogle. Athi, "Thatha le shortcut, there is an accident ahead." Kuthi ukuthi impilo yakho impilo yokuholwa nguMoya Oyingcwele. So ukhulile, awusafani nengane, ngoba ingane owazo uMoya Oyingcwele, ingane zakwamoya owazo uMoya Oyingcwele, umoya wokuprofeta nokukhuluma ilimi. But masewukhulile, owakho uMoya Oyingcwele akaphelele ekukhulumeni ilimi, but owokuphila, i-lifestyle. Uyokukhuzayo athi, "Qaphela indlela osondele ngayo kulosisi, senizowa, hlukana nalosisi, delete inamba yakhe, yekela umWhatsAppele ebusuku, inhliziyo yakhe is becoming soft, seke yakuthanda." Kusho uMoya Ingcwele athi, "Zidistance kulomuntu." Kuthi ukuthi nawe sewukhulile, you are matured. Umoya wakho ingcwele akusiwo wokugijima kuphela la enkonzweni, kodwa wokuphilisa ubungcwele, wokuphilisa ubulungisa, owokwenza ume eqinisweni. Sowuholwa ngumoya, impilo yakho guided is guided by the Spirit. You are now the son. From the stage of the son, you will become the witness. Yile i-witness ebengifuna ukukhuluma ngayo, Acts chapter 4 verse number 33, ngoba ekugcineni we must go through the stages of growth. Siphenduke, mase siphendukile sibe yingane, mase sizingane bese siyakhula sibe yi-sons, amadodana kaNkulunkulu. From being sons, we become the witness. I-witness yilapho sowuqualify ukuthi uyoba ufakazi, uyosebenza, usebenzela inkosi, usebenza kanye nayo. That is the last stage sokukhula enkosini, sokukhula emoyeni, where you become a minister. I-witness is a minister. So into ekwenza uqualify Uqualify ukuthi ube yiminister, kumele ube kanti usindisiwe, wa undergo iprocess ye discipleship and then waba transformed. After u transformed, wathola iexperience ka Holy Spirit, wakwazi ukumobeya, to be obedient to the Holy Spirit. Enye yesign eshoyo ukuthi you are obedient to the Holy Spirit, enye sign eshoyo ukuthi you are a son, so ufikelele kwi stage sobudoda obupheleleyo, you are a son of the kingdom, you are a son of God. It's when you are obedient to the Holy Spirit and obedient to the word of God. Uma uthatha izinqumo empilweni yakho, you consider, lithini izwi kule situation, lithini izwi kulesi simo, uthini umoya kulesi simo, and then you are now the son of God. From there you will be a witness. Lapha iBhayibhile ithi, verse 33, sesiyakhuleka, siyavala. Hey, isikhathi siyashesha. Kahle kahle kube besinesikhathi, we could have unpacked a lot, safundisa a lot, but the time is running. Kodwa istage sokugcina, we must be the witness. I-witnesses, abantu abahambisa ivangeli, bayihambisa ngokuyishumayela, bayihambisa ngokuphila. Give me 33. Bayihambisa ngokuyikhuluma, bayihambisa ngokuyiphila, bayihambisa ngokuyenza. Kwenze njani sebethole amandla? Ithi iBhayibhile la ku 33, the apostles with great power, they gave the witness of the resurrection of Jesus Christ, and the great grace was upon them. Ithi ngamandla amakhulu abapostoli bafakazela ukuvuka kukaJesu, and umusa omkhulu waba phezu kwabo. Let us pray, my brother, sesiyavala. Umusa omkhulu waba phezu kwabo, ngoba mase sifike kwi stage sokuba ngama witness, sesingofakazi, ngoba ebandleni phakathi kwethu kumele kuphume ofakazi, nofakazi, abantu abakwaziyo ukufakazela uJesu, bemfakazela phakathi kwethu, baqale la phakathi kwethu, babe nesibindi sokuma la phakathi kwethu, bame phakathi kwebandla, bathi uJesu ngamamukela, uJesu wayishintsha impilo yami, uJesu uyasebenza empilweni yami. Bathi uma sebefakaze phakathi kwethu, babuye babe nesibindi sokuyofakaza emakhaya, batshele omakhelwane ukuthi kade ngingaboni, namhlanje ngiyabona, ngihlangene nendoda igama layo nguJesu. Batshela abantu emphakathini, bathi, "I was dead, but now I am alive. UJesu ungidlisile ukuphila." Ithi iBhayibheli, abapostoli ngamandla amakhulu bafakazela ukuvuka, they witness the resurrection of Jesus Christ. Ngoba njengoba sihleli la, sizokhuliswa, sizoxhotshiswa, sizo-equipa, sizopreparewa ukuthi sihambe siyezweni, siyotshela abantu ukuthi uJesu wafa wabuye wavuka, akekho ethuneni, akekho kwelabafile, uyaphila, uhlezi ngasekunene sikaNkulunkulu, onke amandla anikezwe yena. Asikhulumi kuphela leyo nto, masikhuluma kunento esifakazelayo, into esifakazelayo ngamandla lowa. Inganyuka ikeyboard yakho. Into esifakazelayo amandla, ngoba ithi iBhayibhile, with great power the apostles gave witness. Kuthi ukuthi into eyayiba driver ukuthi bafakaze is the great power. Into ebenza ukuthi bakwazi ukufakazela uJesu is the great power. Kwakuthi noma abantu befisa ukuyiphika lento yabo, kodwa babebona izimangaliso, babebona izibonakaliso, basho bathi, hayi, noma asifuni, noma siyafisa ukuyirejecta, but there is a component of power, there is an element of power. Kuthi ukuthi babethi bekhuluma kube kuphila abantu abagulayo, babethi bekhuluma kube kuphila amadimoni, babethi bekhuluma kube kukhulula ababoshiwe. babeboshiwe ngoba amandla ayephezu kwabo. Hayi amandla nje, but amandla amakhulu. We need people in the local church who will be baptized by the Holy Spirit. After the baptism of the Holy Spirit, they must get the great power, ngoba into ehambisa ivangeli is the great power. That's why uPaul makekhuluma eKorinte ethi, "Mangiza phakathi kwenu, angizanga ngokuhlakani kwabantu, kodwa ngeza ngamandla." Uthi the gospel of Jesus is not a matter of talks, but is a manifestation of power, ngoba ivangeli ngamandla. Iproblem asikayitholi kahle. Mase siyithole, siyothola namandla ayo. Mase sikhule ngezi-stages, njengoba kade ngisho, siyothola namandla ayo. Sengathi esikhaleni kungavuka amantombazana azothola amandla. Kunga akekho umuntu ongadeny amandla. Even the unbelievers who does not believe in Jesus, but when they see the power operating through your life, they will be obliged to join you. Ithi iBhayibhile, with great power it gave a witness of the resurrection, ukuthi imessage yabo yayikhuluma ngeresurrection. Babekhuluma ngoJesu, bangakhulumi ngoJesu ezelwe nguMaria, babe bephelela lapho. Babengakhulumi ngaye ezalwa nguJoseph, bebe beyeka lapho. Babengakhulumi ngaye engofile esiphambanweni, bese bayeka lapho. Babegcina kwi-resurrection, ngoba into emenze ehluke kwamanye amakhosi akhonzwayo i-resurrection. Waya ethuneni, kodwa in day 3 bathi befika besifazane bezomjonga, bahlangana nengelosi, yathi, "Nimfunelani ophilayo kwabafileyo?" Ngoba the anchor of our message ukuthi he is alive, akekho ethuneni. Onke amanye amakhosi akhonzwayo emhlabeni, amathambo abamhlophe. Ngisho mina uShembe, amathambo akhe amhlophe. Nabo bonke oShembe abezemva kwakhe bafa, bangena ethuneni. Ulihanyana uengenasi, amathambo akhe amhlophe, ithuna lakhe likhona. UMuhammad, amathambo akhe amhlophe, ithuna lakhe likhona. Onke amakhosi omhlaba ayafa, ngcwatshwe, abole emhlabeni, kodwa when we come to the King of Kings, the Lion of the tribe of Judah, yang ufa, wanqoba ithuna, wanqoba amandla okufa, wafa, wavuka kwelesithathu, wayosimela ezulwini. Uyabhala umculi wesiXhosa, uthi uthe akube boyisile ubukhali bokufa, wavulela bonke abakholwayo ekuphileni okuphakade. That is our message. UJesu uyaphila, uJesu akekho emathuneni, walinqobe labafile. He is alive. That is the anchor of our message. That is the strength of our message. Le nkosi esihamba nayo iyaphila, ingakho ebavusa abafile, ingakho eshintsha abadakwayo, abashintshe baphile, ingakho elatha ethatha abalahliwe, abathatha abaphakamise, ngoba there is power amvusa kwabafileyo. Amandla ethu yilamvusa kwabafileyo. Ingakho uPaul ebhale Philippi ethi, "So that I may know him with the power," ukuze ngimazi namandla amvusa kwabafileyo. Sengathi ngamemezela esikhaleni ukuthi le ndoda yaseCalvary isenamandla, le ndoda yaseCalvary isabavusa abafile, le ndoda yaseCalvary isabakhulula ababoshiwe. Onke amandla anikezwe yena phezulu ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. There is power in Jesus Christ. The devil is a liar. Ngeke sathula nalento enamandla kangaka, ngeke sathula nalento ephile kangaka, ngeke. sathula nalento ekhululayo. UJesu usenamandla, uJesu usakhulula, uJesu usaphilisa. Bekudingeka abantu abazohambisa indaba, bekudingeka abantu abazothwala lo myalezo, bangene nawe ezikoleni bathi uJesu uyaphila, bangene nawe emakhaya bathi wavuka ethuneni, bangene nawe emisebenzini bathi akekho ethuneni, bangene ngaphakathi emasontweni bathi uyaphila, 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 uyaphila. Bonke abakholwa kuye banamandla phezu kwaSathane, bonke abakholwa kuye banamandla phezu kwabathakathi, bonke abakholwa kuye wabanikeza amandla phezu kwamandla ngesitha. Uyaphila. That is our message. With great power we are witnessing the resurrection of Jesus. Bapha abantu abazongena emarenki bethi uyaphila uJesu, bapha abantu abazongena ezitratweni bethi uJesu unamandla. Akusime ngenyawo zethu for one minute, we will pray. Lento wayipha abapostoli siphe yona, lento wayizwisa abafundi bokuqala sizwise yona, lawa mandla awabenza ukuthi bangathuli, bafane noJeremiah. Uthi uJeremiah lapho, ngithi angeke ngisakhuluma, kodwa le ndaba iyaqubuka ngaphakathi ibe njengomlilo emathanjeni. Where are the young people who will carry the gospel? Ivuthe ngaphakathi like fire in their bones. Lift up your hands, lift up your hands. uNkulunkulu phakathi kwethu ufuna uvuso ofakazi, ofakazi abantu abathola amandla, ofakazi abantu abahlangene naye, ofakazi abantu abambonile, ofakazi abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo. Those who know their God, they will be strong, they will do great exploits. The devil is a liar. Ngeke sakhululwe ebathakathini sazothakathwa sesingaphakathi. Akabuya amandla ethu. Ngeke sakhululwe emandleni obumnyama sacindezeleka sesikhonza. Akabuya amandla ethu. The times of religion are gone. This is the time of the power of God. Siphelile isikhathi sokusonta, sikhalela amandla. Siphelile isikhathi sokusonta, sifuna amandla. Khuna mashila bahando. For one minute, open your mouth. Ngiyawezwa akhona lamandla. Kunabantu abazoshintshwa, bebekade benamahloni, kodwa bazokhuluma ngale ndaba. Kuraphakeliyahando kusiyanda rikapaliyahando kusika koria kapoliyahando kusiya kakoria kapoliyahando. Sizwise lawo mandla, sizwise lawo mandla, sibe yizigidimi zokuphatha indaba yakho engcwele. Sinike lowo mlilo, Thixo kaEliya, sikukhonze ngamandla, sikukhonze ngomlilo, sifakazelwa ngamandla njalo ekuhlanganeni kwethu. Amandla akho afakaze, kuphila abagulayo, kukhululeka ababoshiwe. The devil is a liar. Ngeke sadlala isonto abantu baboshiwe, beza ngaphakathi kwethu bezofuna inkululeko, basithole sisonta. The devil is a liar. Ngeke sabanjwa isonto. We are rising above religion, we are rising above tradition, we are breaking the limitations, we are breaking the boundaries. Young people esikhaleni, arise, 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 arise. Ayatholakala lamandla. Bapha abantu abazorise, asekhona amandla. Bapha abantu abazowamukela. Lord, give us that power. Lord, give us that power. Nginikeze lawo mandla. Ngicela wena onomkhuleko personal, it's a personal prayer. I need witness. Ngidinga uba ufakazi. Ngiphe lawo mandla ngiyofakaza awe Jesu. Suka lapha esitulweni zangaphambili. Thina sonke siyakhuleka. Lord, give me that power. Kurapakelia koria mahando. Shekepelia karia mahando kushika. Lord, give me that power. Lord, give me power. Lord, give me power. Uthi uIsaya awazi na awuzwile yini na ukuthi uJehova umdali weziphelo zehlabathi uyamnika amandla ongenamandla uyamphakamisa ophasi. May the Lord lift you up. May the Lord strengthen you. May the Lord anoint you with a fresh oil. May God give you a fresh oil, fresh anointing, fresh. Oh, don't stop praying. Noma uhlezi esitulweni, don't stop, don't stop. Noma sowulanga phambili, don't stop. Yes, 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 yes. Akhona amandla engiwezwayo. In the name of Jesus, receive power, receive grace. Kurapatelia kapalia mahando, sekepelia koria mahando koshika. In the name of Jesus, aneliswe osweleyo, aphunyuzwe odiniweyo. Awe makamandela, chains are broken, chains are breaking. Zonke into ezibopha abantu abasha ukuthi bangaphili ebungcweleni, they are breaking in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kurapakapalia karabashika rekepenta palia parakoseke petelia karia huria kaposata karia basila bahando kurabasandele behaya. Power, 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 power. Arise and shine, for your time has come. The glory of the Lord has risen upon you. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Holy Ghost. Yes. Kusande pataya kodia. Kuria kaposika patalia. Rekepenta palia korabasika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Korabasila bahando kosilia. Sena mama kura babasika. Kuna masande la bahaya. Awe ama kamandela. Apu unyu. Ake sithathe le tafula yomnikelo odiniweyo uthi beseza bomnikelo asoshe aneliswe kurasika phala phala osweleyo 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 awamakhamandela awe abasondele naso aphunyuzwe aneliswe kurabashila bahanda osweleyo aneliswe. Siyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu, amen. Bazalwane, siyacela.